Liyayikhetha iGumkhedlela Nkosi enkulu Phombe Stima Samampondwe Baba mkhulu uNkulunkulu phakade amen. Yebo-ke sengichazile-ke la ngolibofuzo lakhona eBhayibhelini ukuthi naye uJesu indle yodwa isibongo esisodwa okwase kukhona izibongo njengoba bonke labantu bephuma esendeni laphaya likaJakobe oyena owayephethe khosi bezulu. Uhambe njalo njengoba kade ngichaza ukuze kufike oDavide oSolomoni, abantu kusayindlela yodwa yonke leyo kuze kuyofika kuyena uJesu. Nakhona-ke la kwaZulu ngoba umbuzo phela omkhulu yiwo lo ebenguphendula kaShembe ukuthi yini kube sesibongweni esisodwa. AbakwaShembe angithi baphuma kwaKhumalo. Lento ihamba ngegazi lapho ufuna ukuyi-understand khona, ngoba njengoba kuze kuthiwa niphathe kahle niphathiswe kwey'khandla zamantunga. Amantunga aba nenhlanhla isona sibongo esingabanga nobubi kakhulu lezibongo zakithi kwaZulu. Iy'bongo zakithi ey'ningi zinamanyala nezinto ey'thile ababezenza eziningi, zinezono ey'ningi phambi kwamehlo kaNkulunkulu. Njengoba kwakhanda umuzi osekuphakameni okhandelwe zonke lezi y'bongo zethu ukuthi siyogezwa lapha kuleli chibe elihle. Njengoba sike sakhuluma ngayo umzazela wangekhathi zosenza ngakhona owayenqaba ukuthi kubulawa abantu abathakathayo, ethi abanikezwe elinye ithuba, second chance, abelaphe behlala lapha emzini wakhe kaNontandaba phakathi kwaCeza. Buka-ke wena wakho ukhokho-ke uphi kwayiphila ngalezo khathi, ngoba phela wayibhubhisa ngomkhonto ukhokho wakho. Iphendula ini? Indaba yesibongo njalo, ukuthi lona othi mina ngiyafuna nami ukuthi lo moya kaShembe ungene kimi nguxulu bese ngihlala lesi sihlalo sobukhosi, ngeke uze kwenzeke ngoba ushawa okhokho bakho laba abenza imanga. Ngithi kwaZulu ngisho izimpi zakhona ngokuthi makuliwe empini mawugwaza umuntu enhlizweni kufanele kube umgwazela esiswini umhlinze, ukhiphe inyongo yakhe uyithathe uyiphuze, njengoba kunesisho esithi usumphuza inyongo umuntu, chaza ukuthi usumdelele ngale ndlela ukuthi noma usumbulele uyamqaqa uphuza inyongo. Izinto ezayifike nabathakathi njalo ngaleso sikhathi kwaZulu ukuthi uyayiqinisa nje ukuphuza inyongo yalo muntu, siyokwenza ukuthi isizwe sakuwo lo muntu sinesabe, nikwazi ukusinqoba kalula. Kwakuyinkolelo zangaleso sikhathi. uNkulunkulu wayengakuthandi-ke konke lokho. Kusukela kuyo umzazela wakwaSokhumalo naye kuqhubeka njalo kuze kufika isikhathi sokuzalwa konhliziyo nomayekisa kuze kuzofika kuyena uMqali Wendlela. Yababona laba bantu babe umndeni owawuphila ubungcwele. Kodwa-ke nawe uthi uyafuna ukuba uShembe, basibheka umlando nje kade ngikhuluma umlando wakwaGumede ukuthi bazingcolisa ngokudla umlungu. Babenza usiko lokuthi mawubulala imfene nenose umuntu mesethatha iqatha 111 manibulala isilwane esingajwayelekile, ngoba kuthiwa mawubulala isilwane esinjalo mhlawumbe uzohlanya noma uzokwenzakalani. Bese kwenziwa lelo siko-ke lokuthi kuthathwe iqatha, bayabulala umlungu base bethatha iqatha. Mawungakokwabeke nawe usuyafuna manje ukuhlala uzohlala kanjani ngobula izimo? Angithi kusafanele kugezwe, qala ugezwe lensila nje baba kwaGumede nje behluleka ngisho ukwakha isigodlo sebenikeziwe. Qwaba abantu bakwaGumede bagcwele izwe lonke, bahlula nje ukukhipha u100 uqedele lesa sigodlo esilapha ngaphakathi ebuhleni. Izahluleki uzohlala kanjani ngehlalweni? Ufuna lo moya kaShembe ungene kwaGumede ebantwini abahlulekayo, bahlulwa izinto zasemakubo.
indaba enkulu kilapha kuzibongo zethu ukuthi sizalwa zinyanga, sizalwa zingwazi, ababulala, abazimzimba, yonke leyo nto. Okhokho bethu phela balapha kithi egazini lethu, uthanda noma ungathandi, noma ngathi uyi-born again, noma ngathi uyini, kodwa ukhokho wakho ula egazini lakho. Lo wayibulala abantu, lo owayinkunzimalanga mthakathi. Manje lento-ke ayibangwa ngoba ulibofuzo lwethu ake ngilucaphule nje la, ibonge izimbalwa, ake ngiqale ngobiyela amaqhawe. Isiqhwaga lesi okwakuthiwa umenziwa wakhona kwabiyela isona esazala isiqhawe, umvudlana, noNakhuzane noNomgidi, ababulali lapho. oNomgidi kamenziwa iy'ngwazi ezayigwaza ngalesi sikhathi sikashaka. Wazoba ubani futhi esinye isiqhwaga, uGala kaNodade. Lesi siqhwaga sahamba sayotshela uShaka sathi ngesikhathi kuziliwe kwaZulu ukuzilela uNandi, sathi sisiqhwaga indaba ezithi uyobusa abantu mase befe bonke laba bantu. Wakushubile wena wafika wayilamula lento. Kwakuyingwazi esendlini kaMgijwa engakwabiyela. Uzoba khona umphezeni kaGala kaNodade. Ayithi yabona njalo ukuthi ayazalana onke lamaqhawe. Umphezeni wayiphila ngalesi sikhathi sikacetshwayo. Empini yaseNdonda kusuka ngesikhathi esenqobile ucetshwayo, wafunwa ngamangisi efuna ukumbulala, ukuthi ubulale iprojekthi yawo ngesikhathi efuna kugcotshwe ipuppet yenkosi yayimbuyazwe. Acasuka amangisi asefuna ukumbulala ucetshwayo, athi ususudlana. Kuzoba khona umkhosana kaMvundlana, angifiyezwa njalo. Isiqhwaga na sizalwa futhi isiqhwaga, ingwazi, ababulali bonke laba. Manje uma ungwakwabiyela, nanti igazi ezandleni zakho, uzohlala kanjani ebukhosini basezulwini? Cha, abantu laba baziqhwaga. Uqhubeke njalo size kwaNtuli. Owafikayo la kwaZulu, uSompisi, babevele bengamazimu, besahlala lelenge, kodwa uSompisi wagcina babalekela umndeni wakhe, wahamba ney'ngane zakhe wazofika la. Sompisi wazala uNdlela kwakuyisiqhwaga esibulala abantu ngendlela esemazingeni aphezulu. Naso leso siqhwaga leso sazala uGodide, owayingwazi kakhulu kulezi zimpi nje zonke zakoSandlwana. Babe ngoNdunankulu khona bebulala abantu into ongakaze uyibone. Nango futhi noMavumengwana kaNdlela, uyabona isiqhwaga futhi naso sasikhona eSandlwana, siqeda abantu kabi kabi. noMangathi kaGodide, iqhawe futhi lakhona kwaNtuli. Isiqhwaga sasibulala abantu, yabo kanzima kabi. Caphuna nje ibonge ezimbalwa ngenzela ukuthi ubone ulibofuzo lwakho ukuthi luhamba kanjani. Iningi khona iy'bongo ney'mpilongwane esasiyenza. Emdletsheni wayekhona uMngomane kaMqomboli, lo wayundunankulu kaShaka ngalesa sikhathi, ingwazi, umbulali. Uzoba khona uNgubhane kaNgomane. Ayithi yabo amaqhawe ayazalana, ulibofuzo lamaqhawe. Naye futhi kwakuyingwazi eyayinzima kakhulu. Uzoba umfosi kaNgubhana ngithi, umfosi kaGubeshe. Umfosi lo bekhona ngalesa sikhathi senkosi uCetshwayo nangesikhathi senkosi uDinizulu. uCetshwayo nje wayishiye yena umfosi, wathi uzungibhekela umfana wami uDinizulu, eshiya umfosi kaGubeshe. Sibuye size kaButhelezi abe sike sakhuluma ngabo. kaButhelezi nakhona zinqwaba iqhwaga onqengelele laba. Kwakuyisiqhwaga ngalezi zikhathi zikaShaka. Uzoba uMnyamana obeyisiqhwaga naye ngesikhathi sikaCetshwayo, nondodana wakhe uTshanibezwe ozalwa uMnyamana. Uzoba uMkhandumbe
nawo uzalwa nguNyamani. Iy'qhwaga lezi ezaphinde zaba makhosi uze kwaSibiya. Nazi iy'qhwaga zakhona ziyalandelana. uNakhuzani umphangalala wayephila ngesikhathi sikaShaka enquma abantu kanzima kabi. Njengoba isikhwagga sasinzima lensizwa ayi-strong ngendlela yokuthi khona umlungu nje lo wayezama ukuyidubula wehluleka. Kodwa-ke kwakugangabi uShaka ngaleso sikhathi ngoba umlungu kwakuthiwa akazoprove ukuthi lento iyasebenza ngempela yini. Isibhamu lesi bayadubula inkomo. Kodwa uShaka wangakholwa nalapho asethi ake kutholakala insizwa eqinile ngempela. Base kutholakala umphangalala wakaSibiya. Wabekwa la kwathiwa kadubula umlungu wahluleka. Waphinde wazama okwesibili wahluleka waze wazama okwesithathu. Wagcina eseze washayeka kumphangalala. Washona lapho. Ozoba uSotoba owezalwa ubani uye futhi umphangalala. Angithi amaqhawe ayazalana. Engwazi le eyayinkinga okuthiwa yayikude ngendlela eyisimanga kwi-Max. Ey'balweni kuthiwa iy'nkomo nje zikaShaka wayevele kwazi ukuyibona ukuthi hayi lezi nkomo lezi zo-800 ey'buka nje ngamehlo angazange elokhu ey'bala ey'hlukanisa. Wayibuka nje isikhashana esephuma ne-answer. Wayeyinkinga-ke ngalokho. Uye futhi wayesethimbeni lalabo okuthiwa bazohamba baye ku-King George phesheya. Wayekulelo thimba lelo ababehamba no-JS King. Siqhubeke futhi khona kwaSibiya khona uNogwaza kaNgobe. uNogwaza kaNgobe wakwazi inzima kakhulu naye. Eyisebuthweni lamawombe. Nasi isikhathi sikaShaka yayinquma strong. Ngoba uSotobela wayesebutheni likaNtontela. Uzoba khona-ke umtshekula kaNogwaza. Enye futhi ey'ngwazi yayinzima kakhulu. Kodwa yayinkulu kakhulu yena uNogwaza nje kwakusho ngisho igama lakhe. Kuthiwa nje wayiqaqa manje amathumbu wakhona manje. Hhayi kusasa kwakuyinkinga. Uzoba khona uSikhoboka kaBhabhakazana. Umlando kababa wakhe uBhabhakazana enganawo kodwa vele for sure nakhona umbulali lo. Sikhoboka kwakuyinkinga. Isibanda somhlolo. Lese sangena ngesikhathi kusekuboshwe isilo uCetshwayo. Besaba abantu abaningi. Wangena wasikhulekela phakathi enkantolo kuthethwa icala. Wathi wena wendlovu bayede. Awu kwakuyisiqhwaga lesalwa namabhunu empini yasemthashane lapha emva kwe-Anglo Boer ungaphansi wangaphezulu. Sibulala. Injalo-ke imilando yethu. Fana nowakhona owakwaNzuza. Abesuthu laba babephethe inyanga babesuka le beze lapha kwela KwaZulu besuka eBusuthu. Nakhona owafikayo kwakunomgidi. Indoda iphatha umuntu onzima kakhulu ngendlela esimanga. Ihamba nondodana wayo uNodumo kanye noMqalane befika kuleli zwe lakwaZulu. Ayisho uyawubona njalo umlando ukuthi unjani. Inyanga zonke lezi ziyazalana. Yabo. Kwakuzilwane zomhlola. Hayi into yokudlala. Ayijuqa ngendlela esimanga. Kodwa-ke kwagcina kukhona-ke neqhawe laphaya uMaqhoboza waba yinduna yebutho uDlangezwa. Isiqhwaga futhi umbulali wakhona kwaNzuza. Bese kuzoba khona uNozishada kaMaqhoboza ozalwa yiyo futhi lengwazi. Wayesobuthweni uDlambedlu. Wayibulala into ongakazi uyibona. Usungathi-ke uma umuntu wakwaNzuza nje wegazini lakho kugcwele bonke lababulali. Usuthi wena nawe ufuna ukuthi lo moya kaShembe uhlale lapha kuwe ukuze uzophatha amaNazaretha ube inkosi. Even Nakhuzane omama basuke besuka kulezi zibongo nakhona uma kusuke kuzozala umuntu ongcwele nakhona kuyabhekeka umama wakho ukuthi isibongo suke sinjani.
Yabona nje nasi esinye isibongo futhi seyinyanga sakwaMpanza. Ngingakhuluma izolo basuka kwaMthethwa-ke lapha inzalo yakhona. Kwakunesilwane somhlolo lapha nokuthiwa uhubhu. Kwakuyinyanga leyo ezalwa uBhejane, wayephatha amakhambi anzima kakhulu. Wazoba uSandanezwe owayezalwa uhubhu. Kwakuyinkinga isilwane somhlolo le. Isilwane somhlolo yabona-ke uSandanezwe wakwenza imanga, wakhomba isihlahla siyimelo sikhomba ngomunwe, savele soma savuthuka saba umlotha same time. Isilwane somhlolo yabo. Wazoba ubani uNonzala, wayezalwa njalo ubani uSandanezwe naye lo. Isilwane somhlolo wagcine uyena owakhele lapha eManyiseni, bakuthiwa kuseManyiseni nje. Uyena indawo yakhe leya lapha igila khona naye imilingo yakhe. uNonzala owazala uSomanga. Njengoba ngeke ngakhuluma nangoHubhu kaBhejane ukuthi kwakuze kuthiwa uma unamanga kakhulu kwakuthiwa uHubhu kaBhejane, ngoba indoda eyidume ngamanga futhi yona le iyinyanga. Ibona laba phela bathaka umuthi oyi-slow poison zokubulala usenza ngakhona le kwaMthethwa, benzela ukuthi isheni labo leli elushaka sheshe lithola ukhosi. Ziningi ngiyibongo, ngeke ngisalokhu ngiqhubeka kakhulu, seziningi kakhulu lezi sengiyibalela nqwaba. Kodwa-ke into engiqonda ukuchazela yona njengoba kade ngihambisa ulibofuzo lukaJesu, ukuthi nathi sinolibofuzo lwethu ongeke ukwazi ukuthi ube nomona musuthi wena nami ngiyayifuna lento yakwaShembe. Phendula lapho kahle kahle. Yini ngabe umuntu wakwaZulu? NakwaZulu kunemanyundululo amaningi, ngeke ngibabaleke emakhosini akhona ukuthi izinto ababezenza kwakuyini. Ibongo zethu nje iningi lazo sinalezi inkinga zokuthi-ke unamanyundululo. Kwase kwakhiwa lowa muzi waseKuphakameni ukuthi hambani niye khona niyohlambulula okhokho benu, musani ukujaha ikhundla okhokho benu ningabahlambululile. Njengoba ngingakhuluma ngenyanga yakaMazibuko, Khondliwe Ziziba, isilwane somhlola esasiba siyikrobala umlilo ngaphansi kwamanzi. Ziningi ingilingane yabo. Manje uthi lo muntu osewulibeni ufuzo lweyinyanga bese thi yena ufuna ukuphatha lapha nawe abe uShembe. Ngeke uze kwenzeke, lento isuka kude. Angithi uShembe nje umqali wendlela wakwazi ukuvimba ngisho kwaZulu, ngoba kacishe abulala lento lena umuzi kaNkulunkulu, yacishe uqeda. Isilo Solomon sesizoganwa indodakazi kaShembe, sathembisa futhi sathi Shembe indodakazi yakho izoba sendlunkulu, izozala inkosi. Wayibona uShembe lento ukuthi no kuzokonakala wanqaba. Yagcina imphoqa-ke inkosi ngoba yagcina iyithwala phela intombi yayifihla. Wathi hayi kulungile ngoba usuwenza lolu siko lwamazimzimu, uthwala intombi ithathe ushade nayo, kodwa ngeke izale leyo ngane yomfana, ngoba leyo ngane yomfana eyozalwa lapha endlunkulu izoba inkosi. Uma isiyinkosi misishayela leli ibandla likaNkulunkulu umthetho, gcine sekuba yibandla lasendlunkulu. Abe nje kunamhlanje sisenkingeni enkulu kabi. Nangempela leyo ndodakazi kaShembe okuthiwa uZondi ayitholanga ingane yomfana, kodwa wayeyisendlunkulu, athola ingane yentombazana. Waze wazothathwa-ke indodana yaseSilo Solomoni, inyanga yezizwe, yayofakwa endlini yakhe uZondi lo indodakazi kaShembe, ukuze izohlala esihlalweni sobukhosi. Kwathiwa ayingene la. Isilo nje ubheka uZulu sikhuliswe indodakazi kaShembe, ngoba vele kwase kuyindodana yakhe ubheka uZulu. Zonke-ke lezi ibongo esengiyibalile yizo futhi ey'thema yifika laphaya, kunokuthi zizogeza yonke le nsila engikhuluma ngayo yokuphuzwa kwey'nyongo zabantu nokudla abantu.
bali balokukhuluma iy'ndaba base bezoxova-ke loya mndeni wakhona kwaShembe. Njengoba ubona umbanga ungaka nje, yibo laba bantu ababengagezekile bali balokuthatha umndeni wakwaShembe bafuna ube njengobukhosi basemhlabeni. Kanti ubukhosi balapha nabusebenzi ngokuthi khona umuntu ozalwe eNdlunkulu, ekhohlo, eqadi, kuphi, cha, ayisebenzi leyo nto. Uhambi kanjalo ubukhosi balapha ngoba ngisho inkosana yakho uShembe yayikhona, kodwa sikaze sithole ukuthi kwakwathiwa ihlala esihlalweni. Inkosi inyanga yezulu nenkosi ilanga ibona babengabantwana abancane, bengawona ngisho amakhosana, ngoba kube lento yayibukhosi obunjengobukhosi bakwaZulu. Babengeke beze behlale labantwana esihlalweni sobukhosi. Kwakuzohlala indodana endala uStanela. Uma kwenzeka futhi ingabathola abantwana abafana bazohlala esihlalweni, kwakuzobhekwa endlini yasekhohlo, ucingo kutholakala ingane ezelwe lapho, ithathwe izofakwa ozalwa endlini yasekhohlo. Ukubani? Inyanga yezulu. Kwakuthathwa ingane yenyanga yezulu iyofakwa endlini kababa uStanela, bese kuthiwa-ke ya nayi-ke inkosi yenu yamaNazaretha. Manje-ke akusebenzi kanjalo, noma kuyiwe eqadini mawukuthi akulungi, ayitholakali futhi iy'ngane zabafana, uhambe kuyofunwa ingane yenkosi ilanga, kuthiwa kube yiyona eyinkosana, okuyiyona ezohlala ezalwa eNdlunkulu nakhona, kuyiyona ezohlala esihlalweni. Yabo, kwakugcina kuyinto ekanjalo kube kwakubukhosi basemhlabeni. Manje-ke akubona-ke basemhlabeni ngoba nakhona ukube kwenzeka kwakufanele kugcine kuhlukana kabili, kube khona inkosi yesizwe sakwaShembe bese kuzoba khona inkosi yamaNazaretha. Ingakho phela uShembe wayekuhlukanisile ngoba nangalesa sikhathi wagcoba abafundisi ababili, uMnqayi noMzobe, owayengesona isibongo sakwaShembe. Kodwa-ke uNkulunkulu wayenza ngamabomu ngoba behluleka, bagcina behlukukile. Wayefuna ukukhombisa kona lokuthi iy'bongo zethu zinenkinga, ngeke sikwazi ukuthi senze loya msebenzi ngoba nangu futhi omunye umbuyazi u-Ezra Mbonambi, angithi naye futhi kwakufanele aphathe lobu bukhosi, naye futhi wehluleka, wagcina esedayisa ngaye umqalo wendlela, esenza imigilingwane eminingi esingaye silokhu siqhubeka siyibala. UMnqayi-ke yena nanti ibandla lakhe likhona lapha leli kuthiwa yiGeje, eselike labonakala lapha loyo baba wayegqoka umjiva, isizukulwane sakhe leso. Ake siyibambe lapho, liyagoqa ikhumukendlela mzulwana futhi umkhovu 20 nesuka phakathi.